Sinibingelele sinamukele kule TV yethu enkulu Abambo TV. Ngibingelele unjabulo yamakhizi umfo Mkhizi. OkaBhabhane kaThekelezela kangangesithupha kaPhushani kaBhungani kaManjani kaNomhlanga kaGubhela kaSibiside kaSidweba kaNdlozela kaLanga kaNkosi kaNzalankomo. Namhlanje ngifuna ukukhuluma ngeNkosi uZihlandlo kanye neNkosi uShaka yakwaZulu. Inkosi uZihlandla yaseMbo kwaMkhize. Amakhosi amabili ayinezimfihlo ezinkulu ngokuphatha kwezwe. Ngesikhathi sokubusa kweNkosi uZihlandla, amakhosi asenkandla lapha yala ngaphansi kombuso waseMbo ayenelungelo lokuzibusa nemithetho yonke nemikhosi eyigubha wonke, noma ayezazi kodwa ukuthi angaphansi kwamambo kodwa ayezibusa wona. Utheke-ke mase kubusa iLembe bebambisene neNkosi uZihlandlo, itshe laseligaya ngomunye umhlathi. Bayazi abanye ukuthi ukuze bagcine bexhumana uZihlandlo neNkosi uShaka bagcine yonke into sebengathi bayenza ndawonye, noma yonke into sebeyenza umbono omunye kwenzakalani ukuze bahlangane abazulando, nabanye sebeke bawalalela amavidiyo ale channel akhuluma ngayo le ndaba. Lagaya ngomunye umhlathi-ke ngoba iLembe iNkosi uShaka laqhamuka nokuthi amakhosi kufuna aphucwe ilungelo lokuba nezigodlo akwazi ukuyibusa, khona kuzokwazi ukuthi kwakhiwe umbuso owodwa uzokwazi ukuthi ulawuleke mangabe sekuqhamuka lezi zinkinga ekwakuvela embonweni ukuthi kuzohamba eqhamuka izinkinga khona abantu abazofika bezodla izwe izinkinga kanjalo. So amakhosi-ke abesehlaselwa-ke amakhosi ayengavumi ukuzobuthisana kulo mbuso lo ababewukhanda abantu engikhuluma ngabo bobabili. Sizoke sithi ukuphuma nje emqondweni lo esinawo ukuthi iLembe labumba umbuso lilodwa nje, engathi azange libambisane namuntu. iLembe labambisana kakhulu neNkosi yaseMbo, kangangokuba iNkosi uZihlandlo kuphela eyayinelungelo lokwazi ukuthi lihlasele ezinye izizwe landise umbuso waseMbo. Ngokubuso waseMbo nombuso wakaZulu kwakufana ukuthi into eyodwa ngokubambisana. Mawuthinte laba kwakufana ukuthi uthinte laba, abe into eyodwa kodwa bebusa ngokuhlukana. EyaseMbo yayibusa isizwe sayo saseMbo, nale eyakaZulu ibusa isizwe sakaZulu, kodwa bebusa ngokubambisana. Ungeke umthinte omunye kube ngazi ukuthi lo omunye akathintekile. Ngomlando kwesiqhubeka kuzogcina kuvela ukuthi ababelekelana makunjani and balekelelana nini kanjani. Lamakhosi amabili mawufuna ukuzwa lezi zivumelano zawo lezi engikhuluma ngazo manje, khona incwadi umbhali wayo usethanda ukungilibala ethi The Dynamic of Power Between Tugela River and Umzimvubu River, ngoba le yaseMbo yayinelungelo lokuthi ihlasele izizwe eseningizimu iziyoshaya emampondweni. Le yakaZulu kusukela uthukela kuya le kuze kuyoshaya koMozambique, indawo ababehamelana ezona ukuthi wena le mina ngiyale. Le yaseMbo futhi kufanele iziyofika ezintabeni zokhahlamba ihambe ihlanganisa amabutho. Vele bayazi ukuthi noma ngabahlanganisa zabe mangaka vele kufanele ukuthi ayinto eyodwa, ngoba uthi intelo usukuthi intelo. Kanti okunye okube kungaxoxwa ngako okukhona kodwa emlandweni nako futhi mangabe
uya ngokuya umlando ufunda uyaphambili ukuthi laba bamhlophe nabo futhi bafike bayilandela yonke lento bayizwa ukuthi kunenkosi kanje uShaka ihlanganisa izizwe ihlangene nobani nenye uSihlandla yasembo babambisene ngoba basebekwazile ukuthi baye ngala labasembo ngoba umlungu nje kuthiwa wafika lapha uIsaacs lapha wafika wathola ukuthi baba abantu abalungu ngendlela ongazi uyibone futhi akuzange kukhombise ukuthi bahlangene nalaba bakaZulu. Wengekaze aboneke uIsaac ngoba phela yena wayilokhuza wayesihambi kodwa bakuthola lo ukuthi abantu ngeke umthinto omunye angathinteki omunye. Ikona abakha itulo lokuthi fanele basondele eNdlunkulu bathole ukuthi obani abangakwazi ukuthi bakwazi ukuthi babulale ilembe ngoba mangase ilembe libulawe yiba belungu babebona ukuthi kuyoliwa nje impi enkulu kuyoba likhona ukuthi iphele. Okungcono abakho itulo lokuthi mebulawa uShaka akabulawe abantu abasondelene naye ukuze kungasuki impi. Ibona laba abathola uMkabayi kaJama. uMkabayi kaJama-ke yena eselanda abantwana-ke omhlangano noDingane ukuze kwakhiwe itulo kuyohlangana noMbopha kaSithayi ukuze ba-assassinate ilembe uShaka. Kuloko kuthunywa-ke okwaqala ngokuthi ku-assassinate uShaka yibo futhi lokho kwakusaqhutshwa kona nangasikhathi se-assassinate futhi eyasembo inkosi uSihlandla ngoba base bebuza-ke ukuthi hayi-ke ngampela nenza isiqiniseko sokuthi le nkosi ekubekuthiwa ibinamandla kakhulu ingeke ithinteke kalula ayizange ife ngesandla somlungu. Hayi kodwa ngempela kwenzeke njalo benza isiqiniseko sokuthi ilimale ngesandla sabafowabo. Base kubuye kubuzwa futhi ukuthi obani-ke abanye ababebambisene naye abangaba ingozi ekuthenini umbuso ungakwazi ukuthi ulawuleke ngoba phela kwakuwukuthi lo mbuso njengoba kuzobe sekubekwa inkosi nje ezobe isibekwa emva kukaShaka. Inkosi ababazi kahle kuleyo nkosi sekuyinkosi ababesebekwazi boyona ukuyilawula ngoba bayazi laba benza leli tulo ukuthi lento iphumaphi ayiphuma khona. So ukubanikeza umbono baphinde babanikeze nendlela yokwenza ukuthi leyo nto ukuze niyenze ngokuphumelela kufanele nize kanjani. Yiloko sokudala ukuthi mase ebusa lo abesebusa ngokwemthetho yalaba abakade bebasunguli bale. Hayi livele-ke igama likaSihlandla inkosi yasembo ukuthi inkosi yasembo yiyo ebiyisandla sesibili senkosi uShaka ilembe likamanye amalembe ukhalile uyobe isandla sesibili obekuthi mawukuthi uthinta lo nalo sungithintile. Kwase kuphinde kwakhiwa futhi itulo yokuthi kuye kubulawa-ke le yasembo inkosi noma iyaziwa ukuthi yabulawa ubani bethunywe ubani kodwa kwakuseyisi isandla esinoboya esasisukela kiyo gengele emhlophe eyayisibonile ukuthi ucebile lelizwe leli inokuningi okuwumnotho phansi kodwa kufanele ukuthi qale sibaqhathe bodwa baqedane bodwa ukuze sikwazi ukubalawula. Nangampela-ke lakhiwa kalahlelwa-ke itulo-ke lokubulawa lenkosi yasembo ngendlela yabulawa ngayo. Kwaqale kwathiwa ayithuma amabutho ayo agawule iy'nkinga ngoba ufuna ukuyokwakha isigodlo sakhe lapha uDingane saseMgungundlovu. Amabutho asemba agawule iy'nkinga ukuze akwazi ukuyokwakha isigodlo la. Umthetho akhona eMgungundlovu iseMngungandlovu ngoba bayingungu indlovu enamandla inkosi uShaka bayigiba bayibulala. So kwase kuhlangane nokuzincoma ukuthi bona bangungu indlovu enamandla bakwazi ukuthi bayigibe bayibulala. So isigodlo sakhe-ke uMngungandlovu
inkosi uSihlandlo ngokuthi yayazi ivumelwano ezijulile yayinazo nenkosi uShaka ukuthi abahlazelani, yayisamethemba uDingane ukuthi uDingane noma kuthiwa ke kube khona uxabana komndeni bebodwa wagcina ebulawa inkosi uShaka, kodwa uDingane uzophatha phela ngaphansi komthetho vele ubuvele ukhona izizwe ziyasebenzisana. Kodwa-ke akazange-ke akuvume lokho ukuthi amabutho akahambise iy'nkingo lapho, wathi hhayi ngisho kusekhona uShaka akakaza amabutho akahamba yokwakha isigodlo saKwaZulu. Ayikho inkosi enganamabutho ayokwakhela inkosi isigodlo. Hhayi, kutholakala ukuthi lo mbila bebethi bayawuphosa ngoba befuna ukuthi ngesikhathi amabutho elethele izinkingo bawagubuzele bawabulale kanye nenkosi yabo, ngoba kwakuzokwenza kube umcimbi ahambe nenkosi yabo kulethwe lezi zinkingo. Kwabonakala ukuthi hhayi ngeke lelisu engazi ukuthi mhlawumbe uyabona mhlawumbe ukuthi khona iplani elifuna ukwenziwa noma kunjani, bangazi ukuthi kwenzeka kanjani. Hhayi, wasethumela ezinye futhi ihambeli zakhe zaya zathi hhayi laba ababekade bethe kufuna liyogawula iy'nkinga eziyalapha, hhayi babekhulume okungekona. Washayiseka nje abakhuluma into ekungeyona, wengaqondile ukusho kanjalo, waxolisa. Base bakha itulo-ke leli lokushisa utshani, ukushisa amadlelo asembo, ngoba befuna ukuthi aphume amabutho emadlelweni lakusha khona ayobhula amadlelo, ngoba phela amadlelo lakudla khona imfuyo yasembo, futhi uma beyobhula umlilo ila khona bezoncipha phela amabutho esigodlweni. Bathi mase befika-ke esigodlweni bafike bama ngaphandle, base bethi bacela ukuthi inkosi iphume yodwa ngoba inkosi uDingane ilapha ngaphandle yamcela inkosi uYihlandla. Bafuna ukukhuluma indaba eyisifuba sobukhosi, futhi kuzokhuluma into eziyimfihlo engabumthinti umuntu ongeyona inkosi, azokhuluma isifuba senkosi. Iyengeke-ke nale yasembo kwamkhize inkosi iphume-ke, athi mayiphuma-ke yaphumela kubona-ke la kuthiwa khona-ke base beyigwaza-ke beyibulala. Laphumelela-ke itulo-ke lalaba abamhlophe abale emuva. La kwase kuqala khona-ke base bembusa-ke Dingane. La khona-ke agcina eseyidinwa naye ukuthi ngizoba inkosi ebuswa abanye, la kugcina sakha khona ugibelo ukuba bulalela esibayeni-ke. Ngoba kuyaziwa ukuthi-ke kunomlando ukuthi wathi sebephakathi izulu leli elikhipha nalesisho sithi ukulokhozela abantu emqubeni, ukufihlela abantu induku emqubeni. Savela kanjalo ngoba umkhonto ukuthi babefika ngaphansi komquba, wathi mephephula ibheshe uma sebephakathi izulu basebeke wahlaba amagumi, bawahlaba lapho wasinda amabili. Kodwa-ke indaba yami inguShaka, inkosi uShaka noSihlandlo, ukuthi umlando-ke uma uxoxa uyanaba unabele nje ey'ntweni zonke ezenzekayo. Bengikhuluma ngokuthi izizwe zazinomthetho wokuzibusa zona, kodwa lathi malifika-ke ilembe lafike laqeda lokho. Izizwe nje ezaziyibusa zona laphayana, sabaThembu, esikaNgoza kaMkubili sasiyibusa, esikaMacingwane kaLibhoko sasiyibusa, esikaMadzikane kaKhalimeshe sasiyibusa. Isizwe ezazinkulu lezo ezayekade zinomlando ukuthi sayisuka ey'ntabeni zobombo lezi hamba nabo abami, sasikuhlonipha kakhulu ubukhosi basembo, sizazi kusabambo noma ngokwelineji ingazalani nabo. Kodwa uShaka kufike nomkhuba ukuthi la makhosi lawa awahlaselwe abulawe, iy'godlo zawo angabe saba nelungelo lokuba nesigodlo. Inkosi efanele ibe nesigodlo ile yasembo, inkosi uYihlandla nale yakwaZulu inkosi uShaka. Amabhaca laba bakaKhalimeshe bahlaseleka kuleso sikhathi ngoba bona banqaba uba ngaphansi kaShaka. Baphinde basemathunweni futhi nabo bahlaseleka ngaleso sikhathi
ngoba nabo banqaba uba ngaphansi kwenkosi uShaka. Nalaba basebathembini bakaNgoza kaMkhubukeli nabo futhi bahlaselwa ngaleso sikhathi ngoba banqaba uba ngaphansi kwenkosi uShaka. Maningi awahlaselile ngoba wahlaselile wasemaphephetheni. Kuyatholakala futhi ukuthi nenkosi yaseMbo yaze yagcina seyimlekelela la. Wabahlasela bakwaNgcobo nabo futhi ababe ngaphansi kwababambo bagcina futhi nabo engenelela-ke uSihlangu ngoba uyena wangenelela wathi ayimi manje inkosi. Wasekuvusa yena evusa ngamadodana oSihayo nendodana kaMafongosi. Aqala kabusha ubukhosi bakwaNgcobo, inkosi uSihlangu. Ukuhlaselwa-ke kwabo-ke kwakuwukuthi banqindwe amandla igodlo zabo iphele ukuze bakwazi ukuthi abantu babo abangaphansi kwabo bakwazi ukukhonza ngokuphelele kulo mbuso abawakhayo wakwaZulu behlanganiselene nalabo abasele. Bahlaselelwe ukuthi amakhosi abe mabili angabi maningi kakhulu ngoba azolawulela. Makufika lesizwe kuthiwa sobesondla umhlaba ukuze bakwazi ukuthi bamelane naso. Kanti-ke sekuzokwenzeka lento yokuthi bafike laba bese bakha itulo lokuthi ngigcine senibulalana nodwa ukuze bakwazi ukumlawula. Yangena kanjalo lempi ekuyiyona namanje eselikhona ukuthi ungalwa uthini nayo yokuthi-ke singaphansi kwesizwe simhlophe. Yangena ngokuthi bafika basebenzisa amaqhinga ukuthi asilimazane sisodwa ukuze sibe weak bakwazi ukuthi basilawule. Lo mlando-ke wanamhlanje ngizocela ukuthi-ke bese ngubamba lapho olandelayo umlando sosobuye siuxoxe futhi elinye ilanga.